Ubufuna ukuthi ngibuye ngizowenzani wemama ekhaya? Ubuye njengomntwana engimkhulisile uze njengoba sekhaya. Indlela yokukhulisa ingane lelo kade ungikhulisa ngayo wena. Angithi ngiyabe ningiphendula imbongolo lapha emzini wakho. Kwenza imbongolo kanjani? Angithi bengihlezi ningibalela ukuthi mina ngisiwa la ekhaya. Ngifuna ngoba sengisebenza sefuna ngibuye. Ungabuyi ngo6 ekhaya, ubuye ngo6, u6 ukushayela endlini ekhaya. Angithi ingane zo anti bakhona beyibuya noma asikhasini ngingashawa zona. Ngishawe mina ngathi ngimbongolo yakini. Ingane lezi ezinyanga bengazazi ngoba besingahlali nami mina. Besingahlali nami lezi ezinye. Cha webhuti wami ayitsheni lo mama uyiqili. Ubona base ngiphumelele. Kuyiqili lo mama lo. Ubase kahle yima musuzenza ukuthi uthobekile la masulanda amakhamera. Wena mama uliqili wena. Mana ngitshela. Yima ngitshela. Nina beningibalela. Okokuqala nje awungichazela ukuthi imali kaMama zashona phi. Ubuhlula ukulalela. Ngilalela ukuthini? Yima wo. Wena ubuhluleka wena ukulalela. Bengihlulwa yini? Bengihlulwa ade ngenza imbongolo. Bengenza imbongolo. Ngokukutshela lokho mina sengiyakuhlukumeza. Futhi angisabuyanga ke muntu. Angisabuyanga. Ngithatha njengengane yami ngikushayela umthetho. Bungithatha njengengane yakho. Ngoba usungibasa ngisebenza. Hayi phole enhloko. Zonke izinto. Phole enhloko ke. Ufundisa ngemali yami engayithola emsebenzini. Engasela ukuthi kumanje uma wakho nobaba. Ziphi imali kaMama? Ngichazele ngazokuqala. Ngizozithola kanjani imali zakho ngoba imali zaziwe wena. Mzansi reality story igama lami ke umthokozisi utshitshila majongoso into abayikhonjwa ikhonjwa abakhangile into lemhlophe ngaba mnyama ngabe yavelaphi mzansi wami ngiyacela uthinte nje le yankinobho uvele usubscribe ukuze ukwazi ukuthi sikutholele ama video isonto nesonto. Kanti ke ngibhalela uma wami lana intombi endala ibhali nje story ke esidabuse kakhulu ukuthi cha sikhindo esincane ngicela ungisize ngoba ngiyasazi isikhindo sakho asigqokwa umuntu ngoba umuntu omdala maye sigqoka siyampintsha siphinde futhi simxege siphinde simenze konke. So mawami ngicela ubingelele kumzansi reality story masu uzichaza igama nanokuthi istory nje obusibizile usibizeleni. Ngiyabingelela kumzansi kuMamzimande. Ngibhalele kumzansi la nginenkinga la. Indodana yami washada nomakoti enengane yakhe. Ingane yakhe ngayifundisa incane. Ingane kamakoti ngayifundisa incane yahamba yaye ezikole yaze yaqeda yasebenza. Isiyasebenza manje ayisangazi nokuthi ngini sengilala ngadlile anginalutho nje. Angisayazi yahamba yabule angikwazi kwakubukayo ubuka mawayo ukuthi imake khona la ngidida khona baphi uphi undodana uphi umakoti. Undodana washona nomakoti bashona sekusele mina ngayifundisa nangemali yempesheni. Yangishiya nje yahamba manje isiyasebenza. Ayisabuyi ukuza kumini vele ukuthi cha phela gogo usumuntu omubi wena. Okay. Ayisalibhadi nje. Okay. Manje benginaso isifiso sokuthi inginike noma okuncane. Noma ikondleke phela njengogogwayo oyikhulisile asisho ukuthi ubelesela ukuthi mhlawumbe ufuna ukondle noma kuphoqelekile into esiyikhalelayo ukuthi ingane uyisuse from ka izizi uphuma le emva kalokho ayisalibeki ekhaya. Yebo ayisabuyi nje angisayazi. Since yaba sema university. Yebo. Kubo futhi kodwa isiyasebenza ngiyezwa ukuthi isiyasebenza i-right. Isebenza umsebenzi yawufundela. Yebo. Okay. Engifuna ukuthola mawami umama nobaba bashona uma wayo nobaba wayo. Ingane kamakoti. Ubaba oyindodana yami. Yebo. Ngoba yona yayikade izalwa umakoti ngaphandle. Indodana yami ngayithatha mina ngoba bengasekho ngayikhulisa ngaba ugogo kuyona. Ngizama ukuyikhulisa. Ngayikhulisa ke yandala njengoba isize yahamba ke yasebenza yafunda yaqeda esikoleni yafunda kumabanga phezulu ngiyifundisa ngemali yempesheni njengoba ingasabuyi ke nje manje ngingayazi nokuthi kephi kumanje. Suthi into oyifisa ukuthi mina ngiyenze njengamanje ubufisa ukuthi kube khona nje kuncane enginikeza kona. Ngoba nje ngendlela engayifundisa ngakumanje angenzile kusho umsebenzi wendodana yami le. Ngifuna ukuhlanganisa nami ngikwazi ngoba bengipintshela ukuthi ngifundise yona. Okay, ngiyakuzwa umuntu omdala, ngiyakuzwa umzukulu lo omkhulisile ugogo ongazalwa indodana yakhe ozalwa umakoti
indodana yadlula, umama futhi wadlula, akamazi umama ukuthi umntwana ngowaphi, kodwa ke ulule nempilo yakhe ukuthi ebe la ekhona emsusa ka emva kokuthi edlulelwa abazali bakhe, wamfundisa ngeyimali zokugcina. Impumelelo ke intokazi isiphumelele, ayisamazi ugogo ukuzobheka ekhaya ukuthi ukuphi noma kwenzakalani ulale endlini. So into akhala ngayo ukuthi cha phela ke akake mbheke njengomzukulu wakhe, akake mbheke njengengane yakhe ayikhulisile incane yaze yala ikhona. So namhlanje sizohamba ke siqalaza intokazi la ikhona engabe semabuilding emaThekwini noma koGoli, kodwa intokazi sizama ukuthi nje sizama ukuyithola ukuthi ke ngabe ingakuphi, then ke sizobe sesihlala nayo phansi siyibonise, sixoxe nayo nangumuntu omdala ekhala. Bafowethu ake sihambeni siyobona indodakazi, umzukulu umzukulu wakhe. Hayi asihambeni umuntu omdala, asihambe. Mzansi wami, Mzansi Reality Story. Siyamthola kusisi, simthola la ehlala khona. Welike impilo ke ihamba kahle noma ke unzima ukumthola, belokho kukhonjwa ngapha nangapha. Usembonile ke nogogo wakhe, but uyabona ukuthi kukhona ukungezwani kubangwa zona ke indaba zeimali nani ke. Singakayiqali ke sizocela nje udadewethu ukuthi ebingelela ababukeli beMzansi Reality. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami uLihle Nqumalo. Manqumalo. La dadewethu mina ngumthobisi from eMzansi Reality, ngilungisa isizwe. Ugogo unesikhalazo ngawe esimkhiphisa inyembezi ngesenzo owasenzayo emva kokuthi ke kade kufundisa. Emva kalokho mawusuphumile ususema university usugqoka amajazi, awuphindanga wabuye ekhaya, lokho agcinakala ngo2023. So lokho kuyamkhalisa impilo, nami ngiyayibona ihamba kahle. Awufiki nanokuthi nje gogo ngiyabonga just nje ukuthi ke ungikhulisile emva kwesimo osaziyo ukuthi ke ufike kanjani la ekhaya noma ke la ekuzala khona indodana yakhe, wakukhulisa ngaphansi kwakhe, wayingane yakhe, ubuwazi kahle ukuthi ubungayona ingane yakhe. Eze ngibizela amakhamera nje ubengangifuni ingane waphela unayo ifoni yami. Unayo inamba yami, azange ishintshe inamba. Inamba yakho anginayo, angisenayo mina. Ngalahlekelwa ifoni emva kokuhamba kwakho ngoba ngangikwazi wena ubuhamba ubuye, emva kwalokho wahamba wangasabuyi ngoba nako uqale la usuphasile esikoleni wagqoka ijazi wangabe usabuya wena ukuze ekhaya. Yilapho ke lapho mina ngalahlekelwa ifoni, inamba yakho bengasenayo. Ubufunthi ngibuyenza wenzani wemama ekhaya? Ubuye njengomntwana engimkhulisile, uze njengoba esekhaya. Indlela yokukhulisa ingane lelo kade ungikhulisa ngayo wena. Angithi ngiyabe ngiphendula imbongolo lapha emzini wakho. Ngikwenza imbongolo kanjani? Angithi benhlezi ningibalela ukuthi mina ngisiwa la ekhaya. Ngifunthi ngoba sengisebenza futhi ngibuye. Ungabuyi ngo6 ekhaya, ubuye ngo6, u6 ukushayela endlini ekhaya. Angithi ingane zo anti bakhona beyibuya noma asikhasini ngingashawa zona. Ngishawe mina ngathi ngimbongolo yakini. Ingane lezi ezinyanga bengazazi ngoba besingahlali nami mina. Besingahlali nami lezi ezinyanga. Cha webhuti wami ayitshani lo mama uyiqili. Ubona base ngiphumelele. Uyiqili lo mama lo. Ubase kahle yima musuzenza ukuthi uthobekile la masulanda amakhamera. Wena mama uliqili wena. Ngade ngakubona. Beningihlukumeza ningitshela ukuthi angiyeni wala ekhaya. Ngikuhlukumeza ngani? Mana ngitshela yima ngitshela nina beningibalela okokuqala nje awungichazela ukuthi imali kaMama zashona phi. Ubuhlula ukulalela. Ngilalela ukuthini? Yima wo. Wena ubuhluleka wena ukulalela. Bengihlulwa yini? Bengihlulwa ade ngenza imbongolo, bengenza imbongolo. Angifanele imbongolo. Ngokukutshela lokho mina sengiyahlukumeza. Futhi angisabuyanga ke muntu. Angisabuyanga. Ngithatha njengengane yami ngikushayela umthetho. Bungithatha njengengane yakho. Ngoba usungibasa ngisebenza. Hayi phole enhloko. Zonke izinto. Phole enhloko ke. Ufundisa ngemali yami engayithola emsebenzini. Engasela ukuthi kumanje uma wakho nobaba. Ziphi imali kaMama? Ngichazele ngazokuqala. Ngangizozithola kanjani imali zakho ngoba imali zaziwe wena. Wahamba nazo zonke izinto. Ngikhathi ungifundisa wawu investor kumina. Nganga-invest ngangikwenzela njengengane ngithi uzokhula. Okay ke nami mina bengiyimbongolo ngimhlinela ngenzela konke nivukele ingane zenu bese ngiyikhokhela ke manje sengihambile ngathi khapha ekhaya lakithi
lapha engangizalwa khona. Ube wayusukhumbula wayokhumbula kini. Ngikhumbulile. Nje beningibalela nje. Ingane yami. Beningibalela. Hawu. Hayi anginankinga sobona phambili. Ngihlala nedlozi lakho mina phela ngisiwa kwakho. Idlozi lakho. Khuleka sisi. Angeke uzuthole ngishunda ibilishi. Ngikhulisa ngendlela. Khohlwa khona lapho ngiqoqe ngikwenza ingane. Khuleka ke muntu. Noma ungathi ngikwenza kanje nami ngiyapheya. Nami ngiyapheya ningishaya niyenza yonke into. Uzobuzwa. Awufundisa ingane zazo zengane zakho. Zinabazali bazo. Wafundisa mina banganjani? Wafundisa mina bangunjani? Waze wakungcono bo. Hayi khohlwa sisi khohlwa. Ngeke nje ngeke mina nawe sengaqeda ngani nomalume bakhona no auntie bakhona nangihlukumeza kulo yamuzi ningenza isigqila. Mina bengihleli kahle nawe angikaza ngikhumbula nangelodi ilanga ngikunika inkinga mina. Wena nje ozihlulekela ukuyiphatha into zabazali bakho zonke wahamba nazo. Yebo mangahamba nazo uhamba nazo. Nami ngafe ngayinezo mamncane ekhaya. Angazi ukuthi kwenzakalani. Futhi sesiwena uqonda ukuthi uma wahamba nezinto wena zikama wakho. Yebo bhuti ngahamba nazo into kama eqinisweni. Ngafe nganezo mamncane ngoba nami ngangisafunda ngingazi. Kodwa ngiyakhumbula khopha abangisayinisa khona imali abanginezazo nezincane. Kodwa ke ukuthi ke ngangazi imali izayihamba ngazi mina imali idliwe ugogo ngoba yilezi imali wayengifundisa ngazo. Kodwa ngobe sechaza ugogo ukuthi mina yena wayengifundisa imali yakhe mina ekamazi adliwe ekhakho ma hayi ngiyakuzwa lokho. Into engasiza ngayo hayi ukuthi uzocabanga ukuthi ngizomondla hayi kulapho ngeke ngizikwazi ukumondla. Into engamsiza ngayo nje iyodwa bhuti wami ngoba ukhaliza ngokuthi yena ufuna ukwenzela uma nobaba umsebenzi ngamsiza lapho emva kwalokho ke nje hayi angisahlangani ke. Angihlangani ngempela. Ima ke siswami sengifuna ukuthola ke manje uma uthe eqala ekhuluma ube umuntu okuncomayo ukuthi buya ingane right ekutreata njengazo zonke izingane ezinye izingane wena umuntu ongalaleli ngicabanga ukuthi yonke ingane yentombazane ifika esitejini ekukhuza ngeindaba zokuthi ungabuye ebusuku ufuna ukubuya ebusuku mhlambe ngabe kulikhona niphutha alenza namhlanje umdala namhlanje usazoba nezingane nawe and wena lokho akuboni lokho ukuthi ugogo wayezama ukuthi ekuvikele ebafaneni ngoba abafana banento ecijile. Cha yena ugogo Shem yena wayengitreata kahle njengezingane zonke. Into eyangiphatha kabi ukuthi auntie nomalume babehlezi bengikhumbuza ukuthi angiyena wala ekhaya. Yena ngabe ngidlala ngaye wayizama ngaso sonke isikhathi ukuthi evala ukuthi anginamzali mina egcekeni. Ikuthi nje owangesise ngicine ngiphume ngase ngikhathele inkulumo zomalume nezo auntie bakhona. Ngase ngibona ukuthi angcono angibuyele emuva lapha ozalwa khona uma. Okay, njengamanje isolution yiphi ma uyamuzwa ukuthi uthina ngithi? Ngiyamuzwa. Kodwa mina wengakaza angitshena ukuthi laba bayamhlukumeza. Iphutha lenza nje kumina akaza angitshena. Wawubona kodwa manje. Lihle wawungangitshela ingane ukuthi auntie bayakuhlukumeza noma. Wawubona noma wawungeke uzubona ukuthi ungeze ungitshena uzobona ukuthi mhlawumbe ngizophatheka kabi. Wawubona oba kwesinye isikhathi wawuzungipha imali eceleni uthi ngingabatsheni laba bantu. Ngangikupha njengengane yami njoba ngisho ukuthi ngangikuphethe ngengane yami. Wena kwakufanele ungitshele ungihlebele noma ike eceleni gogo ngiyahlukumezeka kanje. Ngingaze mina ngizothola kanje. Mina ngiyabona wena usuhambile awusabuyi. Angazi nokuthi ngizophuma ngibheke phi mangabe ngokubheka. Hayi ngoba nasesikoleni wawungasekho la ubufunda khona. Usuphumile phela usugradile. Okay, ngifuna sivaleke manje seyivala indaba. Ithini into nakho ukhuluma uthi ungamlekelela ugogo hayi ukuthi uzomondla hayi ukuthi ungamlekelela makuthiwa ufuna ukwenza umsebenzi kama wakho nobaba wakho. Ithini into uyavuma noma into isho nje ukuthi uzokwenza nje lokho. Kufanele sikwazi lokho ugogo vele uyakhala ukuthi umsebenzi wengane yakhe awenziwe. So wena ithini into kukhona ngempela ukuthembisana noma uyayisho njengamanje ngicabanga ukuthi uyatohoza ngisho ukuthi sifuna ungena emholweni wakho ukuthi kudleke imali yakho. Kodwa kuthini okwakho kuwena? Elami lithi bhuti ugogo acela ukuthi engitshene kusenesikhathi ukuthi kuyoba kunini mhlawumbe njoba kulonyaka ethi mhlawumbe ngonyaka ozayo ukuhlela ukuthi senze umsebenzi ukuze nami phela ngenze ngebudget yami nami ngumuntu ngamsiza ke lapho ukuthi senze umsebenzi kwendlule konke kodwa hayi ukuthi ke usezohleze emele mina angisebenzeli yena ke. Khona ke lokho kuhle kodwa ngiyakubona ukuthi une-anger udiniwe but ke lokho kushoyo kuhle kuyangijabulisa ukuthi ngibalekela lento yokuthi ekugcineni kube ngazi ukuthi wena usuyakhokha
kanti ugogo bengafisi kube ngathi uyakhokha yena nje obadesha ukuthi kwakunezimali zakhe ayewayithole emsebenzini so wayecabangela ukuthi nami ingane yami ngelinye ilanga ukuthi umzukulu mayikhula kube kanje so lokho kukhulu kakhulu ngicabanga ukuthi nawe umuntu omdala lokho ungakubonga ukujabulisa hayi ngakubonga nje mina engifuna kwenze angifuni abantu abami ngoba nami ngizoze ngihambe kuzoze kufike mhlawumbe insuku zokuthi ngihambe emhlabeni bengenzelwe labantu umsebenzi lokho kosale futhi nayo kuba inkinga nakuyena sengingasekho mina emhlabeni umsebenzi lo ngiyafuna wenziwe. Hayi ngiyabonga gogo, hayi ngizokwenza njalo. Ukuthanda ngisakuthanda ukuthi nje kunzima vele ukuthi ngibuye ekhaya yake. Kodwa ngoba sesibonene kanje, hayi sozithatha inamba yakho sokuxhumana, sokho sixhumana ngamafoni. Okay, Mzansi reality story. Yemadoda ishubile zibondiwe uyabona impela ukuthi cha usisi une-enga umuntu omdala uphatheke kabi ukuthi ke umzukulu wahamba not about imali kakhulukazi ukuthi nje wavele nje wanyamalala sikukhumbuza ukuthi sithe umzukulu kwangena umzukulu wakhe kodwa uyayazi ingane mayifika incane ifika nentombori ifika nomakoti kugcina sekuyingane yakho ngoba ibekhona lento ye-bonding nithini ukubonda babonda baze bafika la eselize bafika khona kwagcina sekuba nezingxabano ngenxa yomalume noma ubaba omncane no auntie abafike bafaka unyawo phakathi kwabo bobabili bathi wena uzalwa la bemkhipha inyumbazane but ugogo ke isilonda sakho ukuthi hawu lengane incane kade ngiyiphathela amakhekhe isho ngisemncwabeni ngisemcimbini ngiyifunza amakhekhe lengane sivele sinyamalala kanjena kodwa namhlanje ke sibatholile bayakwazi ukuthi bekwazi ukulungisa isimo weli kundodakazi impilo yakhe nawe uyasho ukuthi no akusafani empilweni kukhona angakwenza ekwenzela ubaba wakhe noma wakhe ukuthi efake isandla hayi ukuthi uzobenzela umsebenzi cha uyofaka isandla bakwethu ningathi hawu seyokwenza umsebenzi wabantu komunye umuzi cha uyofaka isandla ngicabanga ukuthi uyangizwa embukeli wami lapha ekhaya. Gogo ngiyacela nisukume nithathe ihagi ngiyazi kade nagcinene nifikela ninolaka mina nje ngibe ngivala kanje ngithi skindi esincane esiqokwa ingane kuphela umuntu omdala kasigqoki wasigqoka sizomxega bafowethu hlala nami ngihlale nawe ngikhona mina.